Good afternoon. Sanibona. Yebo. Dijani? Amo. Ubale khuluma naye. Ukhuluma noNkosi. Dijani wefowethu? Ngiphelile. Ngicela ukesize fowethu la. Ngithi kwa BMW lapha. That's right. But ngifuna ukuthenga i-BMW la. Sothele sekhadi eside lehalela nje ukuthi shoot up ngifuna ukukhamba imoto le abantu abashuthi abasenzekele liphezulu. That's right. Mshuthi ngoba ngathi ihlahla uboba ke last week. Mshuthi uboba abukunikezela izinzuzo nje mshuthi elikalisana la ko 98,000 ngoba nginaba plaza. Bafuna ukuchazela mhlawumbe ukuthi imoto kandika yona mhlawumbe ngo-19 mhlawumbe ngo-98,000 hayi ngo-98,000 seshothi ibale ndalo ukuthi enye ibhazo zamthi lobole kayo 98,000. sakushothi ibale yabo leyo base ukuthi ele enye yokulobola mshuthi uzochaza khona la bese kuba khona ukuvula isitolo. Ngicela ungibambela kancane. Ngicela ungithathela le number baba. Indaba Yes. awubaba ngicela indaba yalo mhlawumbe lokunika yona base kubuza. Number yase ongayithola khona imoto yaleyo mali baba. Bekufuna ukuthenga i-BMW wefethu. Yeah, I don't have lezo imoto. Imoto zami baba ziqala ku 250. 200? Yes. 1000? Yes. Oh. Ngicela uthathe le number ngizokunikeza lo muntu. Okay, ithini fethu? It's 031 031 263 263 18 00. Uba wona futhi igama lakho. Igama uNkosiwa kaTembe. Ukuthi la futhi ukuthi nje futhi ukuthi bekufuna ukuthenga kaphi kahle kahle ukuthi ufuna imoto enesithuzi yabo. Akazi noma mthuthi ngichithela ukuthi mhlawumbe ngoba mhlawumbe ufilias. Sorry? Akazi ngichithelani kahle kahle izinto engibuyisele lezi ezinye ezibuthwa phansi mshuthi akazi ngichithelani kahle. No, azibi khona angigcini lezi imoto baba. Mshuthi futhi ngo-98,000 wonke futhi ngiyayithola nje neyodwa. No, absolutely not. Bekithi mhlawumbe uzothola kube kubili kahle kahle la futhi base ngikhuluma iqiniso nje. Anguzwa. Bekithi mhlawumbe uzothola kube kubili la futhi. Yeah, mfethu. Ufilias igama futhi. Phineas. Yes. We're not on the same page baba. Ngicela ukunikeza inamba ngikunikeze umuntu ozofika ukhulume naye ozokusiza. Mshuthi ka BMW khona liyagichitha khona. Cha, angichithi. Lithini shuthi nje akuvumelekile lapha liyaxosha. Baba, ngicela uthathe le number. Ngiyithathile futhi number ke total 1263 180. Umuntu ungakhuluma naye lapho. Ungakhuluma noMazwi. Bala ke wena futhi ngiyakuza ubazi uzokhuluma la vele indaba sangina ngizoyithatha. Mshuthi umuntu lapho ongaqualify kini niyamchitha nimceki nje ethi class soba niyachitha nje. Sichitha kanjani? Cha ngithi ufuna ukuthenga BMW naphi. Kanti mina kuvumeleke ukuthi mina BMW. Wathula basha. No, uyazi uthi angisa-understand ngoba ngiyazama ukuchazela ukuthi lezo imoto lezo ade binazo. Azivumelekile asibi nazo number 1. Futhi liyathatha nishovela lapha nishovela khona base nithi umphakathi awuyakhona nisichithe thina. Cha asishovi asimchithi futhi umphakathi. We don't do that. That's not company policy. We don't chitha umuntu. What I'm doing is ngiyakadvise ngithi mina imoto yaleyo mali uzoyithola endaweni okuyo. U-98,000 wonke fethu. That's correct, yes. Oh. Yaze ayibhito ke. All right. Ngicela ukunikeza leyo number. I'm terribly sorry ngengikwazi ukukusiza. I'm dropping the phone right now. Okay, uthe uba igama futhi? uNkosi. Nkosi.